Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngamukele kwesimanje ngisekwethela zona lebifika ngaso ke isikhathi uthabani ke ushiyeke angalazi ke lapha ke uDr 3 Second mbukele ke esho ngempela ke lapha ke uthabani ke ethi uDr 3 Second ke udlala ke zona ke igeshi naye ke ungowabanye ke noma ke ungwezinye izinyanga eziphuphile lapha ke kuona ke usocial media mbukele ke ake nguphe yona ke le video yakhe ke uthabani ke ekhwela etilika kuyena lapha ke ubaba uDr 3 Second mbukele ke bese uyalapha ke izo comment section sizo uvo lakho ukuthi ngabe wena uyahambiselana nombono wakhe lapha ke uthabani ke njengoba ke esho kanje kule video mbukele siyabona. Umfana wabuye sekhanda ivideo ezenze ngathi uhlanya kwakuyisketch leso ayikho into akwazi ukuyigqilaza u3 Second umphuphe nje loya lalela loya muntu loyana ugezo ukuthi waduma kwi social media wasethandwa nalapha ebukhosini base bemsondeza eduza kodwa masikhuluma nje ngomuthi umphuphe loya ngokuba isigaba sobaba womuzi ngiyamhlonipha kodwa kuloko omnyanga iphuphu nje leya iphuphile leya nto ayikho ke nje uyabona kodwa kube nomnumzana omuzi ngifuna na understand la ngesigaba sokuba umnumzana omuzi ngiyayihlonipha inyanga kodwa ngokobnyanga bayo hayi yiphuphu yelelo umphuphe nje ayikho leya avithanda ukuperforma leya mfana avithanda ukuperforma mana yabona bafethu bafethu bephuphile lezi insha lezi mina ngazi noma niyayibona yini yazi vele ngicike lento balabafana abadinga nempame bephuphile lezi zinto lezi ngithi ngiyakutshela lalela mfethu ori ngikutshela ngisho 2+2 le nto ayibona idinga isako ikhuhla insila leyana yonke into engekho le iphuphile le nto nawe uyayibona le nto uyayibona ibheyithi umancola lo iparallel kodwa khona umuntu okholelwe ephareni othi iparallel zokisaka nensipho agezwe lo muntu iparallel hey bafowethu mina ngiyazi lento yabo yonke lento mfethu nawe uyayibona mfethu uyayibona lento yabo ngisho naye ubaba dokotela lo hlezi ethi nayi into ephuthumayo kwasha uyambona nawe ubaba dokotela cha lo isigebengu iqola futhi kuyayibhedela na kuyiphuphele nje yabo ayikho into engaphuphile mfethu bayiphuphele labantu vuma nje nawe mfethu bayiphuphele labantu yabo bayiphuphele mfethu lalela inyanga mfethu nezangoma iphuphile mfowethu yabo ozikode nawe uyabona bahlezi bememeza nginomuntu wezitha mina izitha iqala angibheki lo okay alright khona engifuna ukukubona wena zikode unazi izithi mina isitha sakho imini phela isitha sakho kodwa nangu mina ngikhona ngisayisitha sakho ngibhekile angithinta ngikwenza lutho ubheki ngakugweba